Kubatshazwa ikhono lomfana omncane obonakale eculisa okaSicebi mfokaDlamini odume ngeleNkosi Yamagcokama. Lo mfana ushiye abalandeli beNkosi Yamagcokama bevale imilomo ngoba phela lo mfana ubekhuphukisa okweqhawe labo. Mawami nginothando Kadamalo nginothando Angisize mamukele noma engaba kanalutho noma engaba kanalutho uma ungamfuni ngcono lami ngibulale ngoba ngigede Mawami nginothando Kadamalo nginothando Angisize mamukele noma engaba kanalutho noma engaba kanalutho uma ungamfuni ngcono lami ngibulale ngoba ngigede.